Yebo kunjalo emsakazweni ukhozi FM njobuzwa ke insimbi njobuzo lomkenenezo sekuyisikhathi la sithi khona ke izihlabelelo zamaNazaretha nokuyingosi ke engena njalo nje uma ke sigamanxile lapha ke ihora lesikhombisa la emsakazweni ukhozi FM uhlelo itende lingelomcimbi masala kuvula ke radio sikubingelele sikwamukele ngihamba ke nenhloboshane le ethela ubusika nehlobo uDr Ngogi Mahaye uphuma le nkandla kanti siyamazi ke futhi la kwa education njoba ke ewumqondisi ofisini likababa ke umshengu kwi-department lapha ke yaka education baba ngokukhulu kithoba asikubelele sikwamukele emsakazweni ukhozi FM. Idange macingwane liyabingelela ekseni namhlanje okuusuku okukhulu okuusuku lesabatha. Siyabonga imfudumalo nentobeko nokuthobeka ngaso sonke isikhathi esitholayo uma senza lolu hlelo kuma Afrika ewonkana nakuma Nazarethe agubuzela umhlaba wonke. Amen. Amen. Dokotela kodwa mhlawumbe ngiyazi ukuthi siphuma kumandulo kuningi kakhulu okwenzakalile kumandulo iningi ihloko esikhulume ngazo sikhulume ngamathonga ngithanda masuthi izithunywa lezi zikaNkuluNkulu sakhuluma ngemvelaphi yenkolo ezinye zehloko esiye sakhuluma ngazo inyanga intsha kodwa ingosi nayo ke iyaqhubeka njengoba namhlanje ke siphethe ke insambatheka yehloko sikhuluma indaba ethinta iTestamente Elidala ukuthi ngempela isikhathi siningi mawulalela khulunywa kuyekhuluma umuntu uyalandela kuthiwa hayi lo nkulumo phela angathi ivela kwiTestamente Elidala angathi manje sekukhona iTestamente Elisha nezinto eziningi esezithathwa kulona bengifisa namhlanje ngoba uthema uthi ufuna sisibheke lehloko ngajabule ngoba kuningi ukudideka khona kuningi ukudideka ukhona ngangokuthi uma sibaleka uSathane efisa usibalekisa eqinisweni uyasiphenduphendula afise ukuba nemibhalo kaNkuluNkulu umnini mandla wonke umveli qala owavela qali umveli nqangi ebese enza uba sidlala macashelana kodwa ngiyafisa nje macengwana ukuba ngithi mina angilona eNazarethe ngoba ngithanda noma kumnandi ukuba kushembe futhi ngifuna ukuba yilo ngihlezi ngiyilona eNazarethe kodwa yingoba ngeke ngiphile ngale kukashembe. Amen. Amen. Uthi ubaba isilwane sasezulwini umphuzo wemvula ikhafula aphinda iphuza aphinda ikhafule linye izwe lafika kushembe umqalo wendlela useyilo nanamuhla ngakho ke ningadideki uma sithi umoya ongcwele ogama lakhe lingushembe usekhona nanamuhla. Sithola ukubuzwa okuningi ukuthi Mahaye uqonda ukuthina mawuthi ubhombele usekhona namuhla yingoba ukhathala inyama ebese iyambelwa yona iya ethuneni umoya wembatha ibhantshi elisha uqhubeke uphulukise usindisa abagulayo uxazulula izinkinga abantu ababhekene nazo. Lo moya ke macingwane umuntu angakusho nina bakaphunga nomageba nani maAfrika onke lo moya uSathane kwasekudaleni wamelana nawo kusuka emandulo ensimini yaseEdeni kuze beyinamuhla uSathane usamelana nomoya kaNkuluNkulu. Sicela wonke amaAfrika ahlanganyele namaNazarethe kuba unqotshe uSathane ezimpilweni zethu siphenduke uNkulunkulu asebenze ngathi sishiye isono sikushiye okubi sikushiye ukungahlambuluki sibe ngcwele simkhonze uNkulunkulu ngokuba ngokwenza lokho asisebenzeli ukuba sizohlala siphila kodwa sisebenza ngoba ngelinye ilanga sizofa singcatshwe funeke ukuba siyobona uNkulunkulu ngale ngoba uma ushembe esenza izinto ezinkulu yena ufune ukuthatha amandla akhe azidumise ngawo uSathane. Wayisho lento omunye wabaholi baseAfrika uAmerica Cabral abathu America Lobes da Costa Cabral waseGuinea Bissau owabusa lelazwe lelana okuhlanganisa neCape Verde early 1970s. Uyayichaza lento ukuthi uma ngingakhotha ngesingisi uthi hide nothing from the masses of our people. Tell no lies, exposes lies wherever they are told, mask no difficulties, mistakes, failures, claim no easy victory. uSathane
nakuba umqalo wendlela wasebenza iminyaka neminyaka esesebenzana namhlanje ngisho sigincane emonto emgwaqeni ngisho sivelelwa izinkinga empilweni esibiza igama lakhe uyasiphulukisa but uSathane uyafuna ukwaxema lamandla kamqalo wendlela ngoba sithi ushembe umoya owafika uqhamuke ezulwini kuNkulunkulu ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu bufika ukuze uNkulunkulu ahlale nathi uthi ke uNkulunkulu wasekuphakameni uNkulunkulu kaShembe noma uNkulunkulu wayengathanda kangakanani ukuthi ubuNkulunkulu bakhe abuthatha bufake esilwaneni ibhubesi babobaleka abantu ababebona ibhubesi kodwa uNkulunkulu ungena kwenye izingceku zakhe asebenza ngayo kuze kuzobalula abantu babasondele kungenza ngizibuze ukuthi wayonene namuhla uShembe uma uluntu luntula ngokudla komphefumulo kwasekhaya an organic food ongenawo ama pesticides luzethela amakhahlangane kuye uShembe kuba luphulukiswe ngoba uNkulunkulu akazanga kwabangenasono nabaphilayo kodwa uzelaba abafuna ukuba isono esiqhelane nabo nalabo abagulayo nangomzebona ngomphefumulo ngakho ke ngiyakhumbula nje ukuthi futhi kungenza ngijule ngokujula kwenjula edunga ukujulelwa ezinzulwini zobusuku zinjula zoqobo njengoprofessor BW Velakazi uma ethi bulima ngiyeke athi sidla amamfimfithwane uyamfimfitha umntwana omlungu sithi bese sidla imvuthuluka angavuka emathuneni uma BW Velakazi engezwe ukuthi lokhu impela kwakushiwo uFrantz Fanon ethi black skin white mask kusenzeka nanamuhla ukuba kuphikiswane nobungcwele nokuqondisa kukamqalo wendlela uIsaiah Shembe eqondisizwe esasesidukile singasawafunda amasiko aso singasabhinci singasenzi lutho singasawaculi namaculo obuzwe babo sesidukile uthi ke uFrantz Fanon the ideas of blackness as the quintessential representation of an evil is a social constructed myth. Uthi ke European colonizer constructed an image of black inferiority to feed the rest of the world. Ukuthi singabantu abamnyama abase Europe bakukhanda bakwenza ukuba sizibukele phansi ngakho. Ukusinikeza mahala thina amaAfrika iTestament elisha ihamba lodwa bese ukuthi iBhayibheli elingcwele ulithenge ngemali eshisiwe kwakuyikho ukufihla amaqiniso kaJehova ngemvelaphi noma umthombo nezisekelo kwenkolo yobuAfrika abaqoneli nezihlakaniphi zamanye amazwe ezasezikhohlwe ukuthi kwazona zingalapha ekhaya eAfrika lalithi iBhayibheli malidayisa lifana sezikoleni mahala sithola mahala sathola iTestamente elisha kuphela ukhohle ukuthi liphe elidala uma ufuna elidala ufuna ukulithenga ngemali eshisiwe ngoba kwakuyindlela ukuthi silikhohlwe iBhayibheli elidala kanti ababuzange la ngeNkulunkulu uyibona yonke lokho ingakho ke uma nami ngixakeka ngixakwa ukuthi uthule lwalelizwe esilihlanjululwa nguShembe uShembe oyikhala umphefumulo ngokuphuphuma ngokwenele ukuthi kumele ukuba silalele siphunde futhi sizithobe ngoba ayikho impophoma nokumpompoza esingakuthola ngalo basekuthole ekhaya uthi kwesinye sehlabelelo lakho ihlabelelo 13 bafika ke emthonjeni bathi yebo sizibonele sesikholwa ngokwempela ngakho ukuqonda nje ngqoke amacingwane ngale kokupholisa amaseko ngoba umbuzo omkhulu uthi amakholwa afanele yini ukwamukela iTestament elidala ngizothi ngisuka nje madaka ngiye kuyena uJohn 5 uverse 45 kuya ku47 uthi uKristu ningazidli nithi ngiyakuniceba kubaba ukhona onicebayo yena uMose enithemba kuye uma benikholwa uMosi nganikholwa kimi yena waloba ngami kodwa uma ningakholwa uMosi imibhalo yakhe niyakholwa kanjani amazwi ami na usho uJesu Kristu hey madoda uthi ningazindli ukuthi mina ngiyoniceba kubaba yep ubukhona onicebayo lapha kubaba okoMose hey
isifuna ukukhumbuza inkulumo esayikhuluma methu uJesu akuyibo bonke abantu abathi inkosi inkosi abobona umbuso wezulu sakhuluma ngalo ncwadi sathi mawilandela lo ncwadi ithi ngaphandle mokuthi wenza intando kaNkuluNkulu bese thi umqalo wendlela emthandazweni wesabatha cishe kuzoba verse 3 uthi mesabeni uJehova sizwe nezizukulwane nigcina imithetho yakhe anilobela yona ngenceke yakho Moses lo Mose ukuze ukudubisa kwenu kwamukeleke uThixo wemkhosi athi uJesu ngaphandle kokwenza intando kaBaba osezulwini okuNkulunkulu wake wabona phela amaFariste esekhuza ingcwele wathi lesizwe singidumisa ngendlebe zemlomo kodwa inhliziyo zaseyikude kimi wathi nzalo emabululu nzalo inyoka senitshele ubani ngakho ke uma ubuka kumesabeni uJehova zwana ngezulwane osemthandazweni wesabatha yep owaqanjwa umqalo wendlela uShembe ebese ubuya uJohn 5 47 uthi ningazindli uthi uJesu ningazindli nithi ngiyana ukuniceba kuBaba ukhona onicebayo lento ikwi-New Testament but kukhulunywa ngoMose okwi-Old Testament okuyiTestament edala utholakala kwiTorah kwenza manje futhi isigijime sithi kanti uJesu wafundisa kanjani ngeTestament elidala laba abantu namhlanje bethi abasalifunda ukulibona kanti uJesu wayethini ngalo asambe siya kuLuka 24 okay Luka 24 futhi ikwi-New Testament ikwi-New Testament Luka 24 okay ake siluke uverse 27 no verse 44 Luka 24 uverse 27 and 44 okay awifunde amacingwane awifunde ukuthi uJesu ufundisa ukuthini ngeTestament elidala uthe Luka 24 uverse 27 no 44 verse 27 no 44 yebo baba wayesethathela kuMose nakubaprofeti bonke wabacashisela embhalweni oqondene naye awuthi ngiphinde wayesethathela kuMose nakubaprofeti bonke wabachasisela embhalweni oqondene naye u27 lo bese uthi 44 uma sigijima siya ku 44 wayesethu kubo yiwo lawo mazwi ami engawakhuluma kini ngisenani ukuthi kumele ukugcwaliseka konke okulotshiwe ngami emthethweni kaMose nakubaprofeti nasemahutsheni hey madoda enye version ithi waqala kuMose nakubaprofeti bonke wathi kubo yilawa mazwi engawakhuluma kini ngisenani ukuthi ngakugcwaliseka konke okulotshiwe ngami emthethweni kaMose nakubaprofeti nasezihlabelelweni eli version kuma ngehlabelelo hey madoda thina sikhuluma ngehlabelelo zamaNazaretha uzathi uza ungathi ukweba nje u45 siwebe nje u45 uthi khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo wavula ingqondo yabo ukuze baqonde wayesevula ithi khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo manje iyangixaka lena amacingwane ngoba lolu hlelo esikulona abantu abaningi bakhala ukuthi ingqondo zabo ivulekile hey madoda ngoba sihlola imibhalo ukuze abantu bayiqonde imibhalo uzothi uLuka 24 verse 45 khona wayesevula ingqondo yabo ukuze bayiqonde inina imibhalo usithumile uShembe kuba sivule izingqondo zabantu ingqondo zamaAfrika ukuze ziqonde imibhalo ngokuqonda kwazo imibhalo izovuleka ingqondo yabo ebese ethi abantu benzani laba kodwa mawuyibheka lento dokotela ngithanda indlela ovule ngayo ngivele ngaba shocked ngathula ngazi ukuthi ngizothini ngoba mawukhuluma ngoSathane wavele Edeni ulwa nomngcwele ulwa noNkulunkulu ukhulume noJesu naye shushiswa nangu uPilate ezegeza izandla uzozobheka uShembe kuze kube namhlanje la khona uShembe inkantolo ziyavela mayebongela uShembe ziyavela inkantolo manje ke okusho ukuthi khona ukuduka khona ukulahleka so mawubheka ke language ekhulunywa uShembe noJesu icishe ifana impela ngoba mayingafana eqinisweni icishe ifane ngoba mawubukisa kahle ihlabelo 34
mekhuluma ukuthi ekhuluma ngokufika kaJesu bethu kwafika izazi ekhuluma ngokuzalwa kaJesu uthi lapha sibuthelene abafundisi bahlole imibhalo. Exactly. Uverse 3 sibuthelene abafundisi behlole imibhalo nala ku 44 ku verse 44 uthi wathini uthi ku verse 45 ku verse 45 khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo yafana le language. Angithi manje mawugijima macingwane uya kuMalaki futhi. Yep. uMalaki 4 verse 4 in an Old Testament ke manje. Khumbula uMalaki incwadi yokugcina eBhayibhelini eTestamenteni elidala. But uma uchecka ama-verse okugcina kaMalaki oyincwadi yokugcina eTestamenteni elidala kunokulinka nento ezokwenzeka eTestamenteni elisha. Kusho ukuthi iTestament elisha is not independent. Alizimele eTestament elidala liyi-foundation. Uthi khumbulani umthetho kaMose inceke yami engamniyara ngawo eHoreb. Ngaye wonke uIsrayeli waba izimiso nezihlulelo zaphakade. Wenza ukuthi manje mawuthi khumbulani umthetho wami, khumbulani umthetho kaMose. Ubuye futhi lo Jeb ihlabelelo zikaShembe mesabeni uJehova zwana ngezizukulwane. Negcine verse 3 womthandazo wesabatha. Yebo. Yabona ubuye uhlehle moya kuMalaki 4 now verse 5 uthi bhekani ngiyakuthuma kini uEliya umprofeti lungakafiki usuku lukaJehova olukhulu nolwesabekayo. Uzokhumbula ukuthi uEliya uMesiya abantu ababekezela eTestamenteni elidala uthi bazofika. Uthi ama befika eTestamenteni elisha esefika uKristu bathina simlindele uJesu Kristu. Leli igama lisha asilazi akhunyulwanga ngalo thina kithi. Lesilindile uMesiya. Ngoba manje useqhamuka ngegama elisha ebebengatshelwanga lona. Yabona so ke umbuzo uzothi ke uma sibuyela kule Testament eluthi siyini isisekelo nemfundiso yeTestament elisha na? Yebo. Yini isisekelo phela yonke into inesekelo. Hambe ufunda futhi uJohn 5 uverse 39. uJohn 5 verse 39 uthi hlolani imibhalo ukuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo iyona eqinisa ngami. Hey madoda. Noyizasha ngoma ifika bemhlasela ababezikhulu ngaleso sikhathi beyizaza ngaleso sikhathi bezihlaba isikhathi benenkolo ephezulu ngaleso sikhathi leso uma bemhlasela kakhulu as missionaries uma bemhlasela uthi hlolani imibhalo uthi lokho engikwenzayo. Hey madoda memisa ulwandle futhi uthini uthi hlolani imibhalo uthi thina sinobaba asishonga ukuthi wofika la eshekhuluma nolwandle emabembuza uthini wenzani nangebubula uthini lo muntu nohlolani imibhalo. Hey madoda ngakho ke udinga siqapheleke ngiyaqaphelisa lapha amacungane asiqaphele ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kukhulunywa ngemibhalo eTestamenteni elisha igama ethi nje imibhalo eTestament lona igama eliningi ongaTestamenteni elisha. Ngithi ke mina abantu mabaqaphele ukuthi eTestamenteni elisha kusuke kuqondiswe eTestamenteni elidala. Ingani ngisho njalo? Ngisho njalo ngoba phela elisha iTestament lalingakabhalwa. Lalingakabhalwa. Ngaleso sikhathi uma kukhulunywa ngembhalo kwakukhulunywa ukuthi eJesu Kristu imibhalo hayi ukuthi yayisikhona imibhalo yeTestament elisha yangekho ukuthi lento iqondiswe eTestament enjani elidala. Ngakho ke umuntu uye uthi omunye umbuzo bathi abantu awu umuntu uvunyelwe yini ukwandisa noma ukunciphisa ezwini likaNkulunkulu na? Ngoba phela ukwandisa noma ukunciphisa ezweni kaNkulunkulu. Ngoba thina sikubona ukunciphisa ukuthi ebese kuthiwa iTestament elidala singabe salinaka asinake elisha. Hey madoda uNkulunkulu yena engakushonga lokho. Sekusho abantu nje abazihlakaniphiza lokho. Uthi uNkulunkulu ke qhabo ngithi qhabo uNkulunkulu uthi anikwenezela emthethweni enginilayeze wona anikunciphisa futhi ukuba nizigcine izimemezelo zikaJehova
uNkulunkulu wenu enginiyaleza zona. uDeuteronomy 4 uverse 2. Losho kanje. Losho kanje. Ngakho uzolandela omunye umbuzo macongela ukuthi kungenzeka yini noma ngubani aguqulwe noma lenze izwi likaJehova na. Angiphinde futhi. Kungenzeka yini noma ngubani aguqule noma lenze izwi likaJehova na. Impendulo ilula lapho. Okay. Ngoba sikhuluma ngeTestament elidala, neTestament elisha. Abantu abafunda uJohn 10 uverse 35. 10:35. Amagama amabili nje uJohn. Okay. Johann 10 verse 35 unamagama amabili nje uthi umbhalo ungephulwe. Umbhalo ungephulwe. Angithi umbuzo lo. Yebo. Wawubuzwa uKristu. Umbhalo uthi uJesu Kristu amapheni umbhalo ungephulwe. Sengishilo ngenhla ukuthi umbhalo kushiwo izinto ezisesitatimeni njani elidala ngoba la ngakabhalo elisha. Uthi uJesu umbhalo ungephulwe. Madala. Uthi umbuzo ke ngakho ke alokho nisifundekela ngeBhayibheli nisifundela ngeBhayibheli kanti lona limi kuze kube nini leli Bhayibheli lokho kusifike isikhala kuthiwa khona hayi liyashabalala manje expiry date expiry date leli Bhayibheli likhuluma ngani cha ayikho expiry date leli Bhayibheli khumbula ukuthi uShembe njobe sekhona usabhala lona iBhayibheli eyizukulwane lesingazazi bewuliphe eNew Testament kuba sekhona neTastamente futhi ngoba nakho ukuthi old and new uma wenza ucwaningo wenza research akodile sikhona sezulwini le akusho uNkulunkulu ukuthi there is new there is old kwasho thina kanti lento sifuna ukuthi ayikho lento ngoba phela mase kuthiwa khona elidala khona elisha kube sengathi manje igama kumbe izwi likaNkulunkulu lihambe kuthiwa yini liya expire iphelelwe isikhathi empeleni nje ayikho lento kuthiwa old and new hey madoda ngcono basithi mhlawumbe first edition second edition ngoba edition khona sekuthe ukwenzelela kancane yabo kodwa lento ayishilo iseyiyona ungasho ukuthi new and old ngoba kona lokho kodwa asihlebe ngeke sisho ukuthi obani babe phezulu kwalo msebenzi abona ngasuthi uyahleba ke la ke ngibona kodwa kunendaba ke la masuthi uyahleba angithi ahlebe kodwa hlebe ngayo Isaiah 40 verse 8 Isaiah 40 verse 8 Isaiah 40 verse 8 bangasizwa bo uthini Isaiah 40 verse 8 uthi utshani hayi uyabona imbali yavuthuluka kepha izwi likaNkulunkulu wethu liyakoma phakade sahleba ngithi utshani buyabona imbali iyavuthuluka kepha izwi likaNkulunkulu wethu liyakuma phakade Isaiah 40 verse 8 ebese ngichazwa uIsaiah 40 verse 28 angithi sifuna ukuthi lento sesiyiphendula izinto kahle sebazineke nazo singagijimi jama kasilwane yebo ngoba manje ijulile lento ngoba ngishilo singena lapha ngathi sizwe imfundo nokufudumala siyakubonga uyabona ngoba lithi iBhayibheli sibuka esibukweni kuluvivi kodwa hlazana kwafika okuphelele ongaphelele kuyophela Isaiah 40 verse 28 uthi awazi yini awuzwanga na awazi yini awuzwanga na uJehova uNkulunkulu ongunaphakade hayibo udalile imikhawulo yomhlaba akapheli amandla akakhathali nokuqonda kwakhe akunakuphenywa nokuqonda kwakhe akunakuphenywa okusho ukuthi noma singakhuluma kangakanani sicwana kangakanani sihlaza kangakanani but amandla kaNkulunkulu akekho umuntu ongawabona agcina kuphi hayi mfethu yabona ke ngakho ke ayi macingwane ke angazi noma sizoya ngasemaphethelweni yini kodwa ke ungangidedeli ingaphethanga ngoba fanele lokho siwakhumbuza emaAfrika ngesambulo 22 verse 16 isambulo 22 verse uthi mina Jesu ngithumela ingilosi yami ukufakaza kini lezi zinto emabandleni
Ngiyimpande nenzalo kaDavide inkanyezi yokuswa ecebezelayo. Ngakho ke siyakubonga lokhu ukuthi uJesu akhumbuze ukuthi ke asikhumbuze ukuthi yena akhumbule izimpande zakhe. Ngoba thina siqhamuka enyangeni Heritage Month. Lapho khona besikhumbuzana ngeimpande zethu. Siyayigoqa dokotela kodwa ijulile ngendlela esimanga futhi uma uyigoqa kanje ikhonto esingitshela ukuthi ayiphelile ngoba ngesikhathi ukhuluma ngalembuso owathi iyohamba iguqula izinto ezinye zazi izinto ezaguqulwa kwaba yisabatha kucontent manje awukwazi ukuyishiya kanje kuzofanele sibuye ngesizwe zakhe siyibhekisise le ndaba ngoba sikhuluma ngeAfrika namhlanje sinolimi eAfrika kuthiwa isiPutukezi sinolimi namhlanje kuthiwa isiFrench sinolimi namhlanje kuthiwa isiBhunu sinolimi namhlanje eziningi zazo obona ukuthi shuthi zafika ngayo lembuso eyayizocindezela iqonela iAfrika isabatha ke lona babazi kamhlophe ukuthi lumgogodla ngakho ke asithi ngesabatha elizayo sonke siphinde umphendo hey mawayilima insimbi kufika isikhathi phela ibuyilala phinde futhi uyilime evike elizayo sobe sibuka isabatha kodwa isabatha ke sizobe silibuke isabatha singalibuki ngeTestament elidala wesibheko la iTestament elisha la abantu balichitha khona ake siyakhona solifundulula khona kuyahlala kwelisha manje la nje abantu balichitha khona ake solifundulula khona sibasha sikwelisha iTestamente Dr Ngogi Mahaye noma kanjani ke selizayo uzobe khona ingosi siyibeka la emsakazweni Ukhozi FM impanga kulala ngomkhono naye ingcabha ikunina balaleli boKhozi FM siyabuya injalo nje